Namhlanje ke ngiphethe inkunzi zami. Uba umacingwane. Umfana omlungu. Nginomake kwahle bacingwana, kwahle bacingwana. Ake nibingelele emakhaya bafowethu. Siyabingelela ku SelectAfricaTV igama lami ngizwa umlando kaMcuno. Umuntu omazemdabala ngasamqoma ngoba simthanda. Khuphuka amacingwana awuqedile. Ngiyakwazi macingwana. Ngithini bese ngibathi ngalo mama. Wena ungashongo. Wenza ngani ndoda? Awungixobelele phela. Wenza ngani? Awungixobelele. Anginalutho. Ya shinyama lapha nje bayiqeda inyama lapha. Ontshebe lapha. Wona umuntu angibonge mina ngilambile. Bafethu semzinyathi namhlanje ngibe sivakashela ubaba uMchunu. Ngiphethe nanga umlungu. Yeah, khamba kahle umlungu. Ayi right. Awubatshela ababukela emakhaya uthi la namhlanje ngila nobaba uMchunu la umacikwa ndaba ezitha. Hayi sila. Bawubacindezelana lo baba baba. Hayi uyisho kababa mbewenze lokho hayi mina. Mana. Wena umlungu wena. Cha ayifani leyo nto uyihlo yakhe. Ihlo kababa mbewenza lokho hayi mina. Wena ungena. Omkhulu Hayi bafowethu. Umkhulu vele shonile. Mana wena yoba umlungu nje awunalo bandlululo akuthi nje awangibona nje ukuthi ngicindezele mfana wami. Lutho. Ngiphethe nomageba la umfana phetheni. Ubingelele emakhaya futhi. Noma singakhokhelwanga nje kodwa kulungileke ngoba ilockdown umuntu wamukela yonke into Nkosi yami. Cha umfana phetheni lo wakwaZulu phansi kwaNongoma emshelo ntombi ayiphindele ibipha lapha zoqulu ethu amagama zonke inkalo uhlatha somthuzi umnandi uba nengebani kayikhoselela uyafuna umfana phetheni obuhlezi ukhostela ke driver station kade ke ngithiwa ngize lapha ngizofaka isiphandla sengibale ngabale. Cha mina lelani. Ozobona. Akekho ngazi futhi mina ngaxoshwa emsebenzini. Sengiyitholele la ku isinga ingahlali. Ngizoyicelela intaka. Nkosi yabelungu. Ngizoyicelela intaka lapha nami ngizothi ukugagaga nje lokhu ngicela amathenda lami noma kwaNorox. Bafowethu sila kwaMchunu namhlanje isinemile insizwa ithi asize ivakashele sizoyibona isiphethe nje amajongo odwa bafowethu sizojabula la kaMchunu. Baba uMchunu mfowethu uthe angakubizi ngoba bathi mina ngithiwa ngihloniphe ekhaya. Ngakhula kuthiwa nje angihloniphe mfowethu. Bafowethu kunesimo se-lockdown asikwazi ukunyakaza. Mina ngiyaqala nje ngoba ngiqhawula naye ngaka nje ngoba kuthiwa yini social distancing. Kwahle fan phetheni kwahle social distancing. Okay it's fine. Ake siyilungise le ndawo. Bafowethu akusebenzeki silambile emakhaya sikwazi kwenza lutho. Nithini ngalesi simo? Cha njengoba sikhona nje lapha sezinsizwa lapha sikhona nje lapha sihlonipheni umthetho we lockdown siyakwazi ukuthi sanitize senze yonke into yoba nibonile manje ngena nje lapha siphethe sanitizer siphethe yonke into kodwa gcina ukusuka sikwazi ungaqhubekela impilo zethu sithi sibalekele ukufufa akubalekela njengobeza ngisho nomongameli bakoMelika omongameli bakoBrazil bekhuluma the reality about lifestyle ukuthi impilo impilo ngokuthi uphile ukwazi ukubhekana nezingcinamba bese uphinde futhi makuhlasela ukufa ke uphinde kufike ukuvikela mawunokuvikela mangena ukuvikela ukudle uyoba semlandweni ayikho into esingayenza okubalekile njengamanje ukuthi cha siyazithintitha ngasibhekene neworld war now we are reviving ourselves we are standing up again say that i-lockdown ne-virus ye-corona isifundise to be united more and to resolve ourselves and think more about what we can do united so that we can conquer the world. Baba uMchunu kune engizwe FM. Ngicela sithinte lapho mfowethu. Abantu emakhaya abalandeli bamaskandi. Mfana phetheni. Baba. Bafowethu inini enilapha? Nithini kubantu emakhaya bafowethu? No mhlawumbe asikudlulise lokho ukuthi kunokubonga nje kakhulu ekuthenini emva ukuthi unyaka odlule
siqalile isiteshi la sesibiza khona ukuthi ingizwe umculo online siqalwa yena umfowabo noManxeba so ke wasibiza ke sazosebenza naye so sibonga kakhulu ikakhulukazi nje support from Mama Bhinca wonke nje Bhinca Nation akhombisile ukuthi lento engingakithi ngothatha ukubheka awukho umculo ohamba phambili nomculo othandwayo kakhulu uma ukhuluma ngomculo wamaskandi so ke lapha nakudlala umculo wamaskandi sazophinde futhi ngoba kuqhutshekwa nje kuyahlelwa ukuthi ke kungene umbhaqanga ngene esicathame ngomculo wesintu so sizoqeda nje unyaka kodwa ngendlela abalaleli esinabo impela ngiyabona nje kwamanye amaphephandaba kubalwa abalaleli ngathi hey yazi bafethu cha nenzima lezi inombolo abayikhiphile lezi yazi inombolo engathi sho bathi lala qhawe uthi tuvuka ka kodwa ngibona ukuthi ngingasalela kulezi insuku nje ngoba phela nathi siyacathula khona seku 1.2 million njengamanje wabalaleli sithi ke thina sikuthatha njengento engeluthweleyo kamanqampunqampu indaba kaBhasa sazafa siyazibheke khona ukuthi abanye banana asinani inkinga kodwa thina sikhuluma ngo-4th Industrial Revolution sithi is the people who can afford silalela thina izalukwazi zifuna ukuthi izalukwazi zifuna ukuthi kuholwa nini indaba cha sidalelwa kuthi nawo lo mfana lensizwa nje lensizwa lena nayo ungedala uzoze uhlelo layo lapha kwi-online yethu izobe ingxenye yethu futhi ke insizwa lapha Mehlomamba yebo sinayo lapha e-station izulu sakhe lensizwa nje isiqale 3 years ago ngendlela passionate ngayo kodwa njengamanje look at him uyakwazi ukuthi aqhubeke nempilo yonke into yakhe iqonde kumsuka phambili bafethu ngiyabonga kakhulu ake nisitshelele ababukele emakhaya ukuthi mabasubscribe ku-SelectAfricaTV bekwazi ukusilandela yonke into ibe right bafethu ake nisitshelele bona SelectAfricaTV, please subscribe to SelectAfricaTV. This is a new brand, the new television channel. So therefore, it's important that you use the opportunity of the 4th Industrial Revolution. These are young gentlemen who have a vision about African content and African continent. Oh, the punchline. Siyabonga bafethu SelectAfricaTV siyanithanda bafethu mana mina ngiyaxaka uMehlomamba isingisi siyavukana Mehlomamba isingisi ngoba usiqilela ngesizulu nje Izovuka manje. Amacingwana Ngoba umacingwana ekhuluma isingisi. awushaya ngolimi ngakini Ngisho ngithi you use your data to go to SelectAfricaTV and subscribe khona lapho. khona lapho bafethu siyanithanda kakhulu SelectAfricaTV igama lami ngokwazi ukuthi obusani ngwakamthembu ihora lenjabulo siyanithanda kakhulu bafethu